indaba yephalaphala ngifuna ukuyichaza kahle, ngiyichaze ngeslow motion ukuze umuntu wasemtubatuba nomuntu wakaNongoma nomuntu wakaHlabisa nomuntu wasejozini nomuntu wasemkhuzi nomuntu wasophongolo umuntu wasobabananga umuntu wasolundi umuntu wasemelmode umuntu waseNewcastle eyizwe kahle. Indaba sephalaphala ithi ngenkathi wonke amaqembu ezepolitiki evotela ukuthi udaba lwephalaphala alungayiswa eParliament, uMama uNkosazana Dlamini Zuma benomnumzane Julius Malema bona bathi no, bangavota na wonke amaqembu. Nikhumbule amaqembu engasho amanye amaqembu amadala ko Northern KZN, amanye amaqembu amadala la eNingizimu Afrika including iANC, okusho ukuthi wonke lamaqembu enu avotela ukuthi lento ayigcotshwe ngenyawo yenziwe imfihlo ingaya eParliament. Thina kumele sinikeze credit to uMama uNkosazana Dlamini Zuma nomnumzane Julius Malema abamele iqiniso, bamela abantu base South Africa, bamele iside labantu base South Africa ekubeni wonke lamaqembu. Ningizwe kahle, iMK bingakabi khona ngalowo nkathi, bingakabi khona iMK, bingakasungulwa kwenzeka yonke lento. So wonke amaqembu athi akwenza ubugebengu kufihlwe udaba lephalaphala, bathi uMalema benomama uNkosazana Dlamini Zuma bathi bona cha ayiye eParliament. Njengoba ke namhlanje iqembu leFF likwazile ukuwina, then uPresident Ramaphosa wahluleka yena. So njengoba iqembu lekhuza leFF likwazile ukuwina namhlanje of uPresident, sho udaba lephalaphala lusazodingidwa eParliament. Ngicabanga ukuthi nizwe kahle.